Ngiyanibingelela futhi bazalwane namhlanje. Nibingelela ubrother Enigma, umngani wenu, umntwana kaNkulunkulu njengani. Yebo bazalwane, siyabonga because kunabantu abaningi ezulwini basuka la emhlabeni, bebaphila la emhlabeni, kodwa namuhla today they are in heaven. Bajabulile. You see? So ke bazalwane, asikhulumeni nayindaba, indaba ziningi bazalwane. Anyway, ngizaninikeza imessage nginikeze, kodwa okay, ngizaninikeza imessage nginikeze until nginitshela ukuthi iphelela la. So ke kunabazalwane ababuzayo about amadlozi. Bazalwane, ningizwe kahle. Umuntu uma ashona la emhlabeni, makasuka, if loyo muntu loyo akasindiswanga, umoya wasezulwini, umoya wakaNkulunkulu uthatha lo muntu loyo umubeke ezulwini, kodwa ezulwini ngaphandle, endleleni eya ezihogweni. Umoya wakaNkulunkulu uyakuthatha ukubeke lapho within a second, ngespeed nje. Uma umoya wakho uphuma ngespeed, uyakuthatha umoya wakaNkulunkulu okufake kule ndlela le eya ezihogweni. Ikuphi indlela le? Ingaphandle ezulwini. Alright? Yes. And uma ushona usindisile, ulandwa la emhlabeni, because wena usindisile, ulandwa yingilosi two angels, goodness and mercy, amagama wabo. Yibo ababhekane nabazalwane la emhlabeni, la sihamba khona, yibo abasigadile, goodness and mercy. So mawushona bathatha umoya wakho, abavumeli ukuthi amademoni azothatha umoya wakho, or amasangoma azothatha umoya wakho. No, ama-angels, the moment ushona, uJesu yabatshela gijimani niyolanda usibanibani, uyashona khona manje. Ingilozi ziyafika kwakho, mawushona bathatha umoya wakho baya phezulu nawo. So ke bawubeka lapha ezulwini. Mawufika ezulwini, uma unyathela phansi ezulwini ngamanyawo wakho, usowungenile emzimbeni wasezulwini. Mabakuthatha umzimba wakho umoya, mabakubeka ezulwini egeyitini, mawufika nje ubeka amanyawo wakho phansi, immediate umoya wakho usowungenile emzimbeni wasezulwini. Sazwana bazalwane. So ke ingilozi zalapha egeyitini baza kuvulela ukuthi ungene. And mawungena kuyovula incwadi ukuthi usebenze kanjani wena mzalwane. Kodwa abantu abangasindiswanga, nabantu abangasonti, abantu abasiphilelayo nje, abaphila emhlabeni, abathanda izinto zala emhlabeni, mabashona abalandwe yingilosi, futhi abanazo impahla ezimhlophe. Angithi iRevelation chapter 3 ithi, thengani kimi impahla ezimhlophe, ningahambi ningagqokanga the day nizohamba. iBhayibheli isho kanjalo. That's why ke le mpahla lezi ezimhlophe abazalwane bazithengile, zikhona ezulwini. Once uthi ngiyakholwa ukuthi uJesu inkosi, immediately uma usindiswe ngalelo langa lelo, igama lakho liyabhalwa ezulwini. Hayi igama lakho la emhlabeni, igama lakho lasezulwini. Uma uzalwa kabusha, unikezwa igama elisha, njengabantwana mabafika emhlabeni banikezwa igama elisha. So nawe uma usindiswe lapha ezulwini, kunengilozi babhala ukuthi ngale date le lo muntu lo usindisiwe, sekuyisidala esisha, sekumntwana kaJesu, sekumntwana kaNkulunkulu, umntwana omncane omusha. Then ke bayabhala, kuvulwa ifile ensha, leya yakudala bayivala, kuvula ifile ensha, babhala igama lakho lasezulwini, igama elisha, igama labantwana abasha. Angithi umntwana omusha unikezwa igama elisha because umusha. Siyazwana bazalwane. So ke kuvula ifile ezulwini uma usindiswa. And ngalelo langa uma usindiswa, immediately sekunempahla zakho. Ingilozi bayathunga ezulwini, bathunga ingilozi, bayenza amagawuni everyday, bayathunga. Uma abazalwane basindiswa, ingilozi ziyathunga igawuni isize yakho. Abazi bazokubuza ukuthi ufaka size bani, bakubheka balokhu balezulwini, babona ukuthi isize yakho isize so, then baqala bathunga. Mabaqeda ukuthunga impahla zakho zasezulwini, babeka igama lakho ngapha ngasemva ukuthi igawuni le eleya igawuni yalo mzalwane loyo asindiswe izolo.
so that if ungashona ngalelo langa, uma uyaphezulu ngalelo langa, impahla zakho ezimhlophe seziyeza, wena uzohlangana nazo. Uma ingilozi zikuthathela phezulu, uhlangana nempahla zakho, then usugqokile. Uma ufika ezulwini ubona usufake impahla ezimhlophe. Ukuthi kanjani iyenzakala emoyeni. So the moment usindiswa, igama lakho liyabhalwa kule ncwadi ensha, ifayili yakho ensha yasezulwini. Unegama elisha, unefayili ensha, and unempahla zakho ezinsha the very same day uma usindiswa. So abantu abangasindiswanga, abantu abazange bavume ukuthi uJesu yinkosi, indodana kaNkulunkulu, uJesu uNkulunkulu, usiphelele esiphambanweni, labo bantu abazange bavume ukuthi uJesu inkosi, amagama wabo awekho ezulwini, and nempahla ezimhlophe azikho ezulwini. Uma bashona bahamba bangagqokanga, bahamba naked, bahamba bangqono. Siyazwana bazalwane, bahamba labo bantu nibabona. Bazalwane, ngifuna ukunitshela, mani hamba estradini, uma ubona isangoma estradini, you must know ukuthi lo muntu lona, uma umbona ngamehlo wakho, you must know ukuthi unomzimba omunye ngasezihokweni. Umzimba wakhe ungasezihokweni uyasha, kodwa yena akayazi. Because uJesu usibonisile kunabantu ngasezihokweni bayasha, kodwa uJesu uthi balokhu bala emhlabeni. So mina ngiyazibuza kanjani. So uJesu athi hayi mabashona umoya wabo uzongena kulo mzimba lo. So already bangasezihokweni. So the question is, Jesu siyabuza ke, Jesu so kuza kanjani ukuthi lo muntu lo uyasha ngapha ngasezihokweni, ngasezihokweni uyamemeza, kodwa lo muntu lo ulokhu ukhona emhlabeni akakashoni. uJesu athi yes, ukhona emhlabeni akakashoni, kodwa spiritually ushonile, akasaphili. Sithi Jesu kanjani? uJesu athi laba yilabantu abasitshela ukuthi bona angeke basindiswe. So uma usitshela enhlizweni yakho ukuthi angeke usindiswe, immediately umzimba wakho ufakwa ngasezihokweni uyasha. Uloku ula emhlabeni uyenza into zakho, uloku uyasha le. Lapha usemhlabeni uyahamba, uyajabula, uhleka nabantu, uphuza utshwala ebusuku, kanti umzimba wakho body number 2 ingasezihokweni iyasha. Iyasha ngale wena uyaphila. Ukuthi kanjani? uJesu athi laba ke yilabantu abathwele namasangoma, nabantu abaphuzayo utshwala ubusuku bonke, nabantu abafebayo, nabantu abathengisa umzimba, nabantu abakhuluma amanga, nabantu ababulala abantu. Yibo labo imizimba yabo already ingasezihokweni iyasha, kodwa balokhu bala emhlabeni abakakashoni. Indaba le it's a secret. So ke uma ubona isangoma mzalwane lihamba emhlabeni, you must know ukuthi lo muntu lo uyasha, lo uzaphuma ngasezihokweni, umzimba wakho uphume ngasezihokweni if asindiswa isangoma lelo. Kodwa isangoma lashona kuloku kuyisangoma, amasangoma amanye ayeza bazofihla lo bashaya isigubhu. Ngalesikhathi balokhu bashaya isigubhu, balokhu bagida, and lo muntu lo ushonile, bayagida bayahleka ne, bajabulile kumnandi, bazofihla isangoma elinye. Kanti in the kingdom of darkness, hayi ezihokweni, in the kingdom of darkness, uma balokhu bashaya isigubhu bathi bayofihla lo, laba abashaya isigubhu, they are already in the kingdom of darkness, and in the kingdom of darkness bayakhala. Lapha emhlabeni bayaqula, bashaya ingoma zabo zamasangoma ne, bayaqula kudu. Kodwa in the kingdom of darkness, bona labo amasangoma lawo akhona in the kingdom of darkness, bayakhala in the kingdom of darkness. Balokhu bayagida kodwa bayakhala in the kingdom of darkness. Uma ungena ngasezihokweni naba futhi bayasha futhi, uyamangala ukuthi labantu lapha kanjani. uJesu athi they are dead already. Spiritually they are dead. That's why uSathane ayenza into ayithandayo ngabo. Siyazwana ke bazalwane. So uma ubona umuntu ahamba estradini aphethe ibhodlela yebhiya adakiwe, akalalanga ebusuku, silele bona bayenza umsindo estradini, bazalwane ngiyanitshela namhlanje, manibona abantu banjalo, you must know ukuthi lo muntu lo ungasezihokweni already ungasezihokweni. Why? Because uJesu uthi amadakwa angeke angene ezulwini. So kunabantu abadakwayo ebusuku bonke. So labo bantu labo uma badakwa ebusuku bonke, abantu balele bona bayadakwa ebusuku bonke, it is because body number 2 yalabantu labo engasezihokweni bayasha labantu labo. That's why umkhuzelo ukutshwala. Ndoda yami uhlala udakiwe every weekend, mawuhola ndoda yami, mawuhola ndodana yami, mawuhola sisi wami, uyadakwa awulale ekhaya.
labo bantu labo bangasezihokweni. That's why ukhuluma nabo angeke bakuzwe. Why? Because bayasha already. Usathane sekabafakile ngasezihokweni, kodwa ngemizimba yabo enegazi basaphila bakakashoni, kodwa imizimba yabo yomoya, body number 2, iyasha ngasezihokweni. This thing is a secret, bazalwane. So ke ngifuna ukukhuluma, kunabantu abangibuzayo ngamadlozi. Bayi-2 abantu abangibuze ngamadlozi today. So ngiyabaphendula ke. Lalelani bazalwane. Umuntu angasindiswanga, angithi nabayazi abantu abadala bathanda ukuyenza imigidi, bathi bahlabela amadlozi. Labo bantu labo abo baba bethu abahlabela amadlozi, mabashona bangasindiswanga imizimba yabo iya ezihokweni straight, imeya yabo iya ezihokweni straight. And mabashona labantu thina siyobafihla emangcwabeni. And because imeya yabo iyasha ezihokweni because bashone banganayo uJesu, ama-devil worshipper nama-satanist nama-devil defender balapha emhlabeni, kunama-devil worshipper athunywayo ukuthi aye emathuneni. Mabafika emathuneni ebusuku bavusa abantu bonke abashone bangasindiswanga. Angiyazi ukuthi niyangizwa bazalwane. This thing is a secret. Kunabantu abavuswayo balele bashonile emathuneni kunama-devil worshipper athunywayo. And ama-devil worshipper la mabafika emathuneni bamemeza kakhulu, kodwa thina angeke sibazi because silele thina. Kodwa these are the secret. uJesu uyasibonisa ukuthi kwenzakalani, ama-satanist ayenzani ngabantu abashone bangana Jesu. Bazalwane, uma umama wakho nogogo wakho nobaba wakho nobhuti wakho nosisi wakho if bashone banganayo uJesu, kunama-satanist adlalela emathuneni bayabavusa, bavusa thousands of them, hundreds of them, thousands of them. Bathi nina bonke eningasindiswanga vukani sengikhona. That one is a devil worship, it's a satanist. And makafika ufika anamandla because uhamba namadimoni wasezihokweni. So uma athi vukani, kuzovuka amathuneni, kuvuka abantu bonke, thousands of thousands kulamathuna lawo. Kuzovuka abantu bonke abashone banganayo uJesu. Then ama-devil worshipper ayabatshela athi nina mizimba abanikazi benu bayasha ngale ngasezihokweni, so nina mizimba ngifaka amadimoni, then amadimoni angena